Ngiyabingelela unyakeni omusha. Ngifisela inhlanhla enkulu kulonyaka. Ngithi nokuqala lonyaka loqale kahle. Ke namhlanje ke baleleli bami. Ngiphathele nasi isandla sikaQamu ibheke ezansi leli. Uqamuke niyazi ukuthi isilwane esinamandla kakhulu. Esingahlulwa. Esithi masibaleka nje ngeke ukwazi ukusithola. Sithi noma uthi noma ubambe into uyibambe ibambeke inganyakazi lonto suke uyibambile ingadedeli. Kukhona ke izinto ezihlupha abantu kakhulu. Njengokuthi athi umuntu ngiyayithola imali kodwa iyaphunuka ezandleni. Lesandla sikaQamuke engisiphethe isona ke engithaka ngaso. Ngithake kanye nalomuthi lo. Uthake lo muthi uthake ngalesandla. Umuntu ke ngumgaba ngawo la emashini. Iphinde ngimgabe ngawo la ezandleni. Uma ngimcaba ngawo kanjalo ngisuke ngenzela ukuthi abamba ngadedeli. Uphinde futhi loqamu lesandla sikaQamu sisebenza into eziningi la kuvaleke khona siyakwazi ukuvula. Ngisho ngabe futhi wawuthakathiwe siyakwazi futhi ukuyiqeda yonke lo nyakanyaka yokuthakathela. Isongola lesandla sikaQamu. uQamu unamandla kakhulu angangoba uma kuthiwa ungena emgodini uma ngathi uthi uyawuzama uyawudonsa emgodini udonsa kanje ukhiphela ngaphansi zama ukuthi ngeke uzokhiphe ngisho ngabe niyishumi ngeke nizonokhiphe lo uQamu. Unamandla ngendlela esimangaliso uQamu lo engikhuluma ngawo. Ingakho ngithaka ngawo ngoba unamandla awudedeli njengoba ubona izandla zawo zimethe. Zibamba ithule zithi kanje. Bese zibambile zibamba nomphela. Zibamba ingomo isithule zithi ntu zibambile. Ziyakwazi futhi ukukhipha noma yini noma ngabe imali mhlambe uyadlala la lokudlalwa khona ufuna uyagembula ziyakwazi ukuyenza yonke le nto. Imali iphuma ngenkani ngoba phela unenkani unamandla futhi okwenza izinto. Ke balaleli bami ke umuthi wendlandla lo engikhuluma ngawo. Uma sengugayile ngokugcaba hawu into zakho zohambela phambili. Ngiyathanda ukuthi lezi ngane zakho uma uyitholile lempande uzicabe uze nazo zibe nenhlanhla. Kungabe wena wedwa ekhaya ubaba noma umama ube nenhla wena wedwa ukuthi abanye abantu bangabi nayo inhlanhla. Le ngane zakho zicabe. Ilona ke ikhuba lengiliphethe leli lenhlanhla. Ubeze bonke ekhaya ubasize. Awudinge inkuku awudinge inyongo la sokuphelele nje awudinge ukugeza nje usebenza nje unje uyahamba phela uyasebenza lempahla le iyona nje iyathumela uma usuke ukude ukuthumelele ngophepha uma useduze ukwazi ukuyilandela. La ngihlala khona ke mina ngihlala la eMgababa isitobhi sami semfesi. Ya uma ugagulisha nje emafonini uthi Dr. Dube enyangeni enkulu hawu uzohamba uqondele ekhaya masuku kwenze njalo. Ya idlalo ke baleleli ngiyalifisela ukuthi ngiyithole le nduku. Le nduku uma ngizo ikhipha ngo-2500 rand. Ungabe sangibuza ngengilanga ukuthi hawu Dube imalini iwu-2500 rand. Yona ke le nduku iyatholakala insuku zonke. Iphinde futhi itholakale naseGoli le nduku. Iziyothola nasePitoli uma kuphele izinyanga kusuka mhla ka 1 mhla 7 iGoli iPitoli lezo nsuku lezo iyatholakala ngazo. Ya yona ke impahla enkulu le siyagqulwa ke. Siyagqulwa ke namhlanje nake izokwazi ukuthi siyiqede wavela incane. Ayikho ningi ayitholakala ihlezi iningi. Uthi mesiphelele kusuka kusasa nje izobe sikhona oyidingayo kusasa izobe sikhona.
iphuthume ngoba incane ayibi iningi ya kodwa ayisazotholakala khanye siyona umuthi wenhlanga ayona into eningi ya siyawuqala ikona ke lokho ngokushaya yavalisa ke balaleli ke ngiyathemba ukuthi ningizwe kahle kodwa uma ukhona engangizwanga khona kahle libuye futhi ningifonele angizwanga kahle ngiyabonga dankeke hamba noMantongomane ufamba ngokukhuphuka uMantongomane hayi still noda uzozo wena ungajaha ukhosi ngeja mfana sekhotha impembe yomini